Sibingelele ubaba umfundisi uShezi kanye nomfundisi amen ahamba kanye naye amen ngelihle igama lenkosi ethu Jesu. It's such a pleasure and an honor mfundisi to see you ube kanye nathi ngegama lika Jesu amen. Na wonke umuntu okhona bathandana ngicela ubheke makhelwane wakhe uthi umfundisi uyakubingelela ngenhlonipho ekufanele. Haleluya. Angizwa bathandana ngitshela umfundisi uyakubingelela ngenhlonipho ekufanele. Haleluya. Amen. Bese ke ngokukhethekile ngibingelela umhlobo wami mathandekayo isilwane sikamhlola igugula mandate. Haleluya. Umfundisi uNxumalo uthi ngithi lapha ngaphandle cishe ngaquleka ngithi awusezi njengalokho wenza kwenye indawo. Khona ke kwenye indawo engangimenywe kuyo ngapha ngizokhuluma nje iqiniso ngoba ngilapha ngathi mangibuka kwakuyiphasika nabasuke bamema kabi kuyiphasika kanti ziningi indawo ezisondelene okufanele umuntu athi ukushaya kuzo kuqala. Kule eMnambithi ngabona cha ngeke ngisikhave isikhathi saseMnambithi ase ngifonela kumhlobo wami uthi mhlobo wami ngicela uyongibambela ngale bangilindele ukuthi ngiyangena ngathi hayi sengiphakathi kwenu kodwa in a form of umfundisi uNxumalo. Haleluya. Kwasebenzeka kahle kakhulu so siyabonga uthi ke ubecani nalapha ngizokwenza njalo ngicha khohlwa mhlobo wami ngimhlonipha kakhulu umuntu osikiki ingakho ngikhona bathandekayo amen. Sicela ukuxolisa ngenxa yesikhathi kakhulu bathandekayo sicela ukwenza le commitment and a pledge sicela ukuphinde sibuye futhi bathandekayo silungise lokho kuba late kwethu namhlanje sizofika kahle on time amen. Sizofika nje mahala baba sofika nje mahala amen. Sizoyifikela ngoba namhlanje azange mahala bathandekayo khokhiwe sesende nawe unikele amen ukuze kuhlangabeza ke nezindleko amen. But sofika baba silungise nje le report bengithanda ngibone imali lapha esontweni. Haleluya. So siyabuya ke bathandekayo namhlanje ngicela sibuke izwi lenkosi ngafishane sizokhuluma ngento ebalekile. I want us to look at 6 spiritual blessings but we are going to zoom into the third one. Hallelujah. Mawufunda iBhayibheli ngicela ulalele mina ke mawufunda iBhayibheli kunezibusiso hayi ezizayo hayi ezizofika kodwa esezikhona zawo wonke umntwana kaNkuluNkulu sizithola encwadini yabase-Efeso Ephesians chapter number 1 verses number 3. Alibonge igama lenkosi ethu Jesu. Sibusiso sokuqala it is to be chosen by God through grace noma the election of grace. Isibusiso sokuqala lesi. Isibusiso sesibili is to be made holy unto God. Amen. Isibusiso sesithathu we were given adoption so we become the sons of God. Now that is what I want us to talk about. Amen. So we're going to be talking about our sonship status. Mhlambe asilibheke izwi lenkosi encwadini yabase-Efeso chapter number 1 verse number 3. Ngicela ke ofunda kahle lapha ekhaya angilekelele bathandeka mina ngicela ke ungangifundeli sengathi yabona sisematendeni sifunde model 6 relaxile amen. Hallelujah. Sifunde ngalolo hlobo lo amen. Makabongwe uNkulunkulu. Yeah. Uyise wenkosi yethu umfundisi zangu uyazi abefunda kahle bazalwane amen. Iyona ndlela funda. Makabongwe uNkulunkulu. Yeah. Uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Yes. Osibusisile ezulwini kuKristu. Ngesibusiso sonke sokomoya. Phosa. Owenze njani? Osibusisile. Angithi into ezokwenza ukuthi bazane sihlala isikhathi eside la ukuthi ngiphinde into eyodwa kanti usungizwile. Mawusho lento ukhombisa ukuthi ngizwile zivela phambili sengifuna uyabona so as cooperate bazane. Makabonga uNkulunkulu owenze njani? Osibusisile. Kodwa phela sokubona owenze njani? Ozosibusisa. Osenze njani? So a believer is already blessed. Oh yeah. Ikholwa libusisekile. Alilindi messages ukuze libusiseke. Oh yeah. Libusiseke ingakafiki. I think the wrong njalo kubalekile uyabona zonke izinto bathandekayo uyabona ugqoke kahle uyabona but awubusiswa wena ngoba sekukhona into external. Mkhulu ongakithi kunalowo osezwe. Greater is he that is within us than the one that is in the world. I am already blessed before you can see the manifestation of a blessing. So angilindi ukuze wena ubone bese uthi ngibusiseke ngempela nanoma ungakaboni ngiyilento engiyiyo. Angilindi wena ungitshela ukuthi mina ngubani khona into engiyiyo. Oh yeah. So a believer is blessed. Ikholwa njani?
ikhona kanjani na wena ulinda izinto ezizokwenza ubonakale ukuthi ubusisekile noma zingakabonakali kodwa ubusisekile khona umbhalo weBhayibheli obhalile lapha wathi akukabonakala esiyakuba yikho kodwa mhla ebonakala siyofana naye uka hayi ukuthi uyothe vela sibe siqala sifana naye ngalelo langa uyothe vela yena nathi naye sibe into eyodwa ngoba njengalokho njalo nathi sinjalo kulelizwe hayi ukuthi siyoqala sibe njalo ebathandeka khona lento esiyiyo noma ungakayiboni ngamehlo kodwa khona into engiyiyo umzalwane ufanele akhelwe kwi-identity yalento enzelwe yona ngoba uthi noma edlelwe imoto kodwa phakamisa izandla akekho njengawe ungcwele wena wethu uphakeme wena wethu ungcwele ungwena izolo ungwena namhlanje ungwena naphakade bathi le ndumisi iqhamukaphi iqhamuka kulento engiyiyo ngenxa yalento angenze ngaba you must be fixated. You are blessed. Ubusisiwe njani wena? Now khona izinto ke hayi akuzonto zama emotions lezi. Into ofanele uzazi. Wani kufanele umazi yena ukuthi ubani. Yabona manje sesingene kwivangeli elirong yabona le keyboard yabona. Ne 500 awudlala lapho kuthi bese bathi usayakhona no. Umoya ngibone kagesi akafuneki. Omamne load shedding ngawe wona akasebenzi ngoba. Ujob ulahlekelwe yiyo yonke into kodwa ngiyazi. Shikela njalo. Ungangipha kancane keyboard asixabene naye. Iyabekele. Nakho. Uthi ke ngiyazi. Ukuthi umhlengi wami unjani. Ayisondelani ngiyenza njani? Ngenza njani? Kukhona izinto ongafanele uzizwe okufanele uzazi. Enye yazo ukuthi yena ubani. Ayasibile ukuthi wena ubani. So you must know these things. Uthi ke lapha ke angimuzwa. Ngiyamazi. Bathandekayo. Ngoba masosebenza ukuthi siyamuzwa. Ngeke sikhonzane kahle la. Ngoba kufanele ngimazi noma ngingamuzwa kodwa ngiyamazi. Oh bathandekayo. Abantu abakhonza uNkulunkulu ngemizwa abajwayele ukumkhonza isikhathi eside. Kodwa abantu abakhonza uNkulunkulu ngokwazi bama noma sekuthiwa noNkulunkulu wakho ufe bese noma engangasishintsha lesi simo ngiyamazi. Kuke babholoza abafana bamaHebheru bathi lo uNkulunkulu esimkhonzayo uma kusentandweni yakhe uyosikhulula esithandweni somlilo kodwa futhi uma engathandi angeke sikhulule esithandweni somlilo kodwa yodwa into esiyenzayo angeke sikhothame ngoba uNkulunkulu wethu siyamazi. uNkulunkulu sumazi umkhonza noma ungamuzwa. Yebo. Haleluya. So tshela ukhona kufanele umazi. Yenza njani? Hlala phansi ngifunda siqhubeka ke ufunde ke la. So you must know God. Now lalani bazana sondelani. Zintathu igaba zokuthanda uNkulunkulu. Thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo. Nangayo yonke ingqondo. Nangayo yonke amandla. uNkulunkulu akathandwa ngamandla ingqondo uyishiye ngaphandle. Uma uthanda uNkulunkulu ngamandla ufaka energy ingqondo uyishiye ngaphandle kusala kancane nje kancane uzobe uthi hayi sengibone kahle. Sengibone kahle. Lento kaJesu ayenza isense. Ubone late ayenza isense lento iqala nje kuthiwa wakhulela umuntu ngomoya ayihlangani nje lona. Wahamba phezulu kwamanzi ayihlangani. Awusuqala ngathi content oyitholile uthi sengidiscoverile ukuthi lento ayenza isense iqala kodwa yenza ukukholwa because faith cometh by hearing and hearing the word. Ube khona ngabe sengiyathandaza bathandekayo izwi lenza ukukholwa ngaphambi kokuba lenze isense. So invest your mind in this thing. Ngeke bekuningi ukudideka. Ukudideka abantu abaningi sengibonile abadala kade sikhonza namsefaka isiphandla. Hawu kwenze njani manje? Lebuthi bana ngayifaka kakhulu energy umfutho ingqondo ishiye ngaphandle. Manje yadideka lo genge le. Lana ifunakala umdlandla. Kodwa ngicela ukuyichaza kancane. Kunamahluko
phakathi kogobo nomdlandla khona uTuska le mbuzi bana nomdlandla ugobo oluncane umdlandla ifaka amandla kakhulu nomdlandla umdlandla nogobo akuyona into eyodwa umdlandla wonke umuntu nawo umdlandla ugobo noma umuntu angaculela phansi kuba khona into eshwaqa amakhanda abantu ngoba ugobo lwakhiwa in a place of secret place umuntu angathandaze kusithekeni akakwazi ukuthola uNkulunkulu phambi kwabantu. So lapha kule ndimana bathandekayo kufanele umazi wenze njani umazi baba kancane mapra be invested in knowing God. Nangish be in doing what? Study. Want to know God more. Abanye manje ngedwa ngihlale phansi ngiqaqe phansi endaweni engiyikholwa ngiyihlakaze. Ngibuka nje umanga iphikisa eqhamuka ngale angle mina idefender ngaphi. Angekho nje iphikisa ngiphikisa mina ngingedwa. Ngidefender mina ngingedwa ngoba kufanele ngimazi. Yeah. Nangizwa yini? Inkinga yakho wena uyakwazi ukucula isikhathi eside kodwa awukwazi ukuspend 3 hours neBhayibheli ukulifundisisa kahle uhlolisisa lento oyikholwayo. Lithi iBhayibheli abazalwane baseBriya babe ngabalungileyo ngoba kwakuthi makushunyayelwa bahlale phansi bayibuke le ndaba ukuthi injengoba uyisho na noma sewusho oyizwe eNigeria. Hallelujah. Noma sewusho yaseNigeria. Sicobane Nigeria, right Nigeria ngilalele kakhulu ngo 2013 2014 ngilalela kakhulu Nigeria. Ngafika lapho 2021 ngayiphilisa. Ngoba sengiyayibona manje sihamba nehuman worship. Nangizwa yini? Sihamba kakhulu manje nehuman worship yabona yabona so kufanele into ayikholwa uyazi. Wenza njani? Wenza njani? Ungachaze lo muntu ngento ayikholwa uyibuke wena. Uyifunde wena uyihlolisise embhalweni uyazi. Lento ngishumayisa ke yona into kufanele uyazi kunezinto uNkulunkulu akunikeze zona. As much as kukhona into zethu ezikubantu bakaNkulunkulu ababizele kithi kodwa kunezinto zethu ezikuNkulunkulu azinike thina ngaphandle kwabantu ababizele kithi. Haleluya. Awuqhubeka ufunde mfowethu. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambili. Wasikhetha ngani? Yazi ngizoshumayela la. Wasikhetha ngani? Ngothando. Ngani? Ngothando. Nini? Ngaphambilini. Ngaphambilini kwani? Kokusekelwa kwezwe. Umuntu uyabona wena ungalazi iBhayibheli ucathele ngifaka enkingeni ngani cha uzophendula iBhayibheli. Then uNkulunkulu akukhetha ngokususa emhlabeni. Wakukhetha ungakafiki emhlabeni. Yebo. Konke ngifuna ukunisiza ngayo. Phumani kule evangeli lama emotions. Ukucabanga ukuthi uNkulunkulu abantu bakhetha ngoba sebesemhlabeni. Awu. Mfundisi ushezi lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathuma uJona eNineve. Yena waya eThalashish. Umbuzo wami uthi uma lento eniyikholwayo iyiqiniso ngempela ukuthi uNkulunkulu uyabalasha abantu, wayengakhethi ngani omunye. Wayesedukile ngathi uJona. Wangaya eNineve waya eThalashish. Kwakufanele phela kuvuswe omunye. Angithi ngikholelwa lonto. Uthi wakhetha lento uNkulunkulu akubisa yona bakhona abanye akusebenzi kanjani. Hey! Ushumayela ngomona. Shumayela ngomona. Uyabona wena sebegejile ukuya la uNkulunkulu afuna khona usufuna ukubakhipha wena. Lapha sibizwe umhlaba ngabasekeno ngeke usikhiphe nomsufuna. Usikhiphe nomsufuna. Noma ngahlala abangani bakho nithi uNkulunkulu ushile uNkulunkulu halutho. Lapha sikhetha umhlaba ngiyashumayela ngeke. Bakhona babili bathatha abasebenza. Umhlaba ungakasekelo. Ukuthi wena neqeqe bana labangani bakho mthina isebenzi lo ndaba la. God does not need your opinion when he chooses and elects people. Hallelujah. Into fanele uyazi lefundiswa iBhayibheli. iBhayibheli lifundisa impunzimana yenkinga. Lithi uNkulunkulu wakhetha uJakobe noEsawu. Lithi basasesiswini bengakazalwa. Wakhetha uNkulunkulu ukuthi ufuna ukukhetha uJakobe. Uthi ngamthanda uJakobe uEsawu ngamnyanya. Wayenze uEsawu wayengenzanga lutho. Kodwa uJakobe wayekhethiwe. Uma ukhethwa uNkulunkulu ukhetha amaphutha ungakawenzi. Noma amaphutha usuwenzile akayeke ukukhetha ngenxa yamaphutha ngoba akakhethanga ngamaphutha. Abantu aba-emotional bathi abantu abenza amaphutha. Cha, asithi abantu abenza amaphutha. Sithi ubizo lungaphezulu kwezenzo. We don't behave to be called. We are called, therefore we walk according
Ngiyashumayela. Wafuna ukuba emotional. Afana ngevangeli, uNkulunkulu sofusa abantu lutho. Kunabantu babedlala ngevangeli uJehova yabalinda. Baze bayeke ukudlala babuye babe sentandweni yakhe. Baye la abafuna khona. Udlala imizwa wena unomona wena. Ufuna ukubakhansela ezulwini balindiwe. Kunabantu noma ngakhulelwa uyalindwa ukuthi azabuye. Ngoba khona la okuyofika yena yedwa. Akungeke uvuso omunye. Election by grace. Ubulale umuntu. Wenza njani uMose? Wenza njani uMose? Akhethwa ngomunye. uMose abalibela ukudlala uJehova uzovusa abantu lutho. Wamlinda 40 years uMose edumuza elahlekile edukile. Wathi uNkulunkulu uyokulinda ngoba abantwana bakaIsrayeli balinde wena. uJehova kathi mayikhetha umuntu mayisepatshasa bese yalahlwa kuyolandwa abantu. Kunabantu abakhethwa by divine election. Umbono wakho kuhlangene nobizo labantu. Umbono wakho. Angizwa mina besona ngithanda umbono wakho. Awuhlangene nobizo labantu. Ubona. Yile khuluma. uJehova uyovusa abanye. Ukhona uMose besikhaluthi. uNkulunkulu lalela ngisonina mina ngishumayeza. Nangu uJakobe untshontsha isibusiso sika Esau. Kodwa ka disqualify. Election by grace. Namazwi. Kukhona indlela yokuhamba ezingishumayeza mina ngithanda impela manisha. Kukhona indlela yokuhamba kulolu bizo. Namazwi. Kodwa asihambi ukuze sibizwe kulolu bizo. Sibizwa kulolu bizo ukuze sihambe njengobizo esabizwa ngalo. Haleluya. Futhi ake ngiphinde nami ngishumayeze ngozana. Uyabona konke esho sikhakhana abantu bacanthe uyadlala. uNkulunkulu mayakaze aku-imagine ulandela izinkumbi zabantu ngeke kube nawo. Ngisho ungalalela iNigeria uzuqede. Ngihleli lapha kweNigeria. Udalile umonakala iNigeria. Uzomfana uphelelo uZulu lo. Kodwa manje kom. Wasibane ngimze hlanganyana manje. Kubathandeka uNkulunkulu akekho allergic ekuthenini wena ube owakaZulu njengoba ungakaZulu. Futhi abantu balalela amaNigeria kabili bathe bese bonke besibona sijiye bona siyishano sebejulile manje uzumande yozezibuzo yami. Nalento ajule ngayo masingake sihlale phansi sibuze ukuthi ayi njengoba uyikholwa. Asikho ke la. Ngithini mina wena uNkulunkulu uma ebiza umuntu umbiza by divine election. Uma edlala lo muntu uzidileya yena. Akadileya uNkulunkulu. Yabona? Kuyingozi ukubizwa bese uyadlala. Kuyingozi. Yabona? Amen. Kodwa kunabantu uJehova abalindayo. Now kukhona abantu abashiselayo, yabo, shisela bane energy, banomdlanja. Uma unomdlanja angeke uzenze izinto zabantu ababizelwe into ethile. Noma usubona ngathi wena bayadlala. Uma uNkulunkulu akaza kubizela akugcobele into ethile ngeke ube nayo. Ngisho mayishisekela kangakanani. So it's important. We are elected by grace. Sikhethwe ngomusa. Uma kuleli vangeli lokuxosha abantu bakhethwa uNkulunkulu badilizwa wena. Awutshela wakhe la ukho powerful kangaka. Kusho wena. Ungahlala ngalento uNkulunkulu uzokukhipha. uNkulunkulu mangathi ngimkhiphe kanjani ngoba ngimlinda aqede lokhu kudlala. Uyaqhubeke nento engambizela yona. So not to mark and tell you are elected by grace. Now, people that their behavior qualifies them for them to be chosen by God.
Fast akubalulekile ukufasta bathana hayi it strengthens our spiritual strength. Kodwa uma uNkulunkulu akaze ekuposhinele iinfluence ethile ngeke ube nayo. Yabona amandla engihamba nawo. Jesus. Nigeria. Ya, dolo ngithi Nigeria mosha. Mosha. Kodwa ngiyabona haleluya. Asikweli yothandela. Anyway, listen to me. Uma uNkulunkulu lapha kuqhamuka iministry kaJesu noJohane, lama ministry amabili asekaxabana, shezi. Uthi uJohane mayekhuluma ngenkulu imaturity. Uthi uJohane umuntu angaba kuphela nalokho uNkulunkulu amnikeze khona. Ukhona izinto uNkulunkulu bayamnikezanga zona akunikezanga. Akunikeza. Futhi kufanele ube nepeace yokuthi khona ezinye izinto uNkulunkulu ayinikeza abantu abathile wena akunikezanga. Uzophila kahle ma understand ukuthi kunabantu ababizelwe izinto ezithile futhi babizwe wabanikeza uNkulunkulu into yabo. Abanye abanasi isingisi esikhulu bakhuluma isiZulu kodwa bakhuluma bane impact emangalisayo. And you must be peace ukuthi into uNkulunkulu mayengakunika yona akakunikanga. Ube nokuthula ukuthi uNkulunkulu mayinikeza umuntu into umnikezile. God gives by grace. Kunabantu abaphiwe izinto abazi izinto eziningi. Kunekhehla ngapha ngakithi iyothi message yaleni na John 3 verse number 16 ngoba uNkulunkulu walithanda izwe mangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ilandelwa inkumbi zabantu ngoba ukunikeziwe ukulandelwa ngabantu. Noma wayiqaphi exegesis the humanities uma uNkulunkulu engakunikanga izinto ezithile ungaze ube nomona wethu uJehova ngakunikanga yona. Funda. Njengo lokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. Sibe njani? Sibe ngcwele. Ikholwa njani? Lingcwele. Angizwa mina ikholwa njani? Lingcwele. Sondelani ngashumayela ikholwa njani? Hayi lizoba ngcwele. Li wrong lelo vangeli. Ngizoba azidlanda. Lasi yilento asenze waba umhlaba ngasekele wasibizela kuye ukuba sibe ngcwele. Asizingcolisi ngesono ngoba singcwele. Asibalekeli ukona ukuze sibe ngcwele. Uma sibalekeli ukona ukuze sibe ngcwele kusho ukuthi ubungcwele sesiachievile. Now if sibu achievile it is no longer by grace. Now asizenzi izono ngoba singcwele. Hayi ukuthi asizenzi izono ukuze sibe ngcwele. Yeah. Sondelana ngamntu ukhipha lento yakho yona kusho njalo papa awufunde la verse awufunde Hebrews chapter 2 verse number 11 Angifu ukugijima lapha ingqondo yakho isithi hayi kodwa phela iBhayibheli lithi ibangcwele ngokuba nami ngingcwele yini ekhuluma lapho iOld Testament ubungcwele okukhulunywa ngabo lapho kwiOld Testament bathandekayo kukhulunywa kuquote uLeviticus whereby uNkulunkulu is giving them instruction ngezinto ongafanele bazidle wena udla inyama yengulube kodwa uthi bangcwele utitelile bathandekayo. Now in the New Testament we are made holy by the sacrifice of his blood. In the Old Testament they were obtaining holiness by do's and don'ts. So in the New Testament sasingcwele ngakho khona izinto esesingazenzi. Nangezwe awufundela iBhayibheli. Mawathanda iBhayibheli ungasheshe uphume manje. Siyafunda kakhulu ngiyafunda. Ngokuba ogcwelisayo. Onjani? Nabangcweliswayo. Nabanjani? Nabanjani? Na singcwele ngenxa yosingcweli Sayo. tshena ukethanda ungcwele wena. Yekela izono. Ngoba besidlula lapha. Wena verse lapha Ephesians 4. Ephesians 1 verse number 4. Qhubeka. Ukuba sibe ngcwele. Yeah. Singabi nabusolwa phambi kwakhe. Yeah. Wasimela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu.
njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe Yeah. ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo Yeah. esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe Okay. ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Okay, Baba. Ngame ngisondelene le verse mawulifunda yabona, but here's the summary of this verse. This verse is listing the spiritual blessings that a believer has in Christ. Amen. Libala izinto esinazo kuKristu, izono zethu sithethelele, senziwe sabangcwele, sikhethwe ngomusa. Ngoba uPaul mayibhala encwadini yabase Ephesians, mayibhala chapter number 1 lapha ku verse number 18, uthi ngiyathandaza ukuthi amehlo engqondo yenu avuleke ukuze nazi ubukhulu bengcebo eninayo kuKristu. Inkinga yekholo akusikhona ukuthola, inkinga yekholo ukwazi elinakho. Uma ikhona lingayazi into elinayo lizohamba liyifuna ukuba nayo kanti selinayo. Na webona nje ubaba engwakanzama ingane zakhe awu imagine uma zingase zisebenze kanzima zisebenzele ukuba eza kanzama. Yabona ukuthi phambili asibona abantwana bakaNkulunkulu ngokubehave ukuthi sifuna ukuba abantwana bakaNkulunkulu. Sizelwe singabantwana bakaNkulunkulu ukuze sazi ukuthi singobani. Bese lokhu ukwazi ukuthi singobani ku-influence indlela esiphila ngayo. So ikhona must be strong in the issues of identity. Sesiyathandaza manje. Funda ke my main verse, Galatians chapter number 4 verse number 1. Hayi nyama yaNkulunkulu yazwa ni. Funda. Ninzi muzwe ngikhulumele ngengulube sekubiza ingulube. Nigeria. Galatians chapter 4 verse 1. Yeah. Ngapha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane. Sondela sengathanda, sondela. Ayahlukile. Qala phansi lelo verse. Ngapha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane. Ngesikhathi indlalifa isenjani? Ngicela ubuke umakhelwane wakho bese uthi kwingozi ukuhlala ingane. Khula ebunganeni. Wena futhi akaziwenza nje. Bathandekayo sisindiswa singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa akufanele singabantwana bakaNkulunkulu kunezinto eziyisabelo sethu esesazinikezwa zona ezigodlwayo zigodlelwe ukuthi sizindlalifa kodwa ezingabantwana. Abantwana bakaNkulunkulu bayakhonza kodwa abana sense of responsibility. Indlalifa umuntu onakekela ifa lasekhaya. So uma indlalifa iwumntwana ithi noma iwumntwana kodwa ingabi namehluko nenciko. Funda lo verse. Oh yeah. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane. Iseyini? Iseyingane. Awuzimakhenta uyini wena? Tsana lapha uku. Mbheke upass up. Angizwa lesonto bekumakhenta pass up. Ndawo yakho kuba ingane pass up. Umntana uzwisha umntwana hey lana singena singabantwana. Kodwa akufanele siphelele singabantwana. Siyakhula ekubeni ngabantwana bakaNkulunkulu sibe amadodana kaNkulunkulu. Ubaba wami ongizalayo usizale sibabili. Ngesikhathi sikhula lapha ekhaya wayithi mayephuma eya emsebenzini athi kubhuti wami ngicela usale uwashe imoto, ngicela usale unakekele izinto lapha ekhaya, angifuni ukuya ngithole u1 no 2 no 3 usase ngalendlela. Ebese ethi kimi ubaba uye emsebenzini boy mayibuya uzokuphathela amaswiti. Ngakake ukuthi indaba na ubaba waya understand ukuthi khona omdala khona omncane. Omncane i-attitude yakhe uthi ngiyaphathelwa, kodwa omdala i-attitude yakhe uthi ngiyanakekela. Omncane uthi ngiyanikwa, omdala uthi ngiyanakekela. When we
simature in sonship. Asigcini sikhonza uNkulunkulu ngokuthi usinikani, kodwa sithi uNkulunkulu uhlala ezulwini. Ipeter Maritzburg khona mina. As long as kukhona mina Maritzburg, yonke into izohamba kahle. Ingamashumayeza yini abantwana bakaNkulunkulu abafinyelela ebudodaneni, abathi emsebenzini ungakhathazeki Jehova, makukhona mina la sekukhona wena. Sawushumayisa ubuntwana buyingozi. Hlabela khona la ajone nabantu abangakholwa khona la, abewe imoto yesidaba sendawo, abuya zokhala khona la esontweni. Ingane I understand ukuthi uyasilahlekisa ngama-point. Esisidaba siyophinde kanjani sisihloniphe uma siqabula wena uhlabelela nathi, kodwa futhi uyabona manje ngoba usanemqondo obungane, kodwa mawusufinyelele ebudodaneni nasebudodakazini awudli izono uphinde uyoshumayisa abantu ababizelwe. Khona izinto ezingezona izono zichaldish. Bamfowethu zichaldish. Enye yazo nje ukuthi ukhulume ngabi ngesonto kubani bakini abangakholwa. Uthi bazosizwa kanjani maseshumayela? Uphike usihlebe phambi kwabo. Nomngane wena. Tshela nomngane wena. Tshela nomngane wena. We've got issues. Kodwa ama-issues asesontweni asiwakhuluma ekhaya nabantu abangakholwa. Ngoba siyabavikela. Mawusufinyelele kuyisaniship. Sondelana ngishumayela. uJesu bathandekayo uzalwe noma udalwe noma uthunywe emhlabeni kuyena yedwa indodana kaNkulunkulu babushesi. Kodwa uma efa wasenza amadodana kaNkulunkulu. Ngakho uJesu akuseyena yedwa indodana kaNkulunkulu, kodwa useyindodana yokuqala phakathi kwamadodana amaningi. So Jesus is the firstborn amongst the children and the sons of God. Sibuka ke kuJesu makuthiwa firstborn. If firstborn patterns how other children must behave. uJesu sifunda kuye ubudodana ukuthi kubiwa kanjani indodana. Ukake ukuthi uJesu indodana kanjani. Uthi uJesu abone mina usebona ubaba. Baba walibela kwicawa ukuze ezulwini hlala lapha ezulwini. La emhlabeni khona mina. Makuvela mina kufana nokuthi sekuvele wena. Uma sawufinyelele ebudodaneni emsebenzini uya understand ukuthi abantu akufanele baze bafike esontweni. Makukhona mina sekufika isonto. Haleluya. Njalo iphethe ngayo. Njalo okhuluma ngayo. Yenza abantu babone ukuthi we extension yalento ekhalayo. Akusizi ukuzokhala la kanti uyadelela la uphuma khona. Akusizi ukuzokhala la kanti ugilimgilingane la uphuma khona. Ngoba you are an extension and a representation of the kingdom in which you belong. Abantu akufanele baze la kanti wena la ukhona awuphili ngokwama values entesisebenza la. Mashumayela la abantu basemsebenzini wakho sesibashumayizile. Sithembe wena ukuthi la nto esishumayelayo bazoyibona ngawe. Right. Ande siyashumayela la ukhale ngabathakathi. Kanjani manje? Shumayela isijulukelana masothi okuzela uNkulunkulu kulinqobilizwe. Right. Buye ekhaleni ucela imithandazo kubantu abangakholwa. Kanti uyasidayisa, tshela uyasidayisa. Uyasimosha. Aboneni. Ayi ngemqala keyboard uzwa nje izwi akanishaya lo keyboard. Ngingathanda uzenzisa. Aboneni. Wenze njani? Anginizwa abone mina. Wenze njani? Sondelani abone.
ubone bani wobani abasho njani amadodana yini na uthi kubaba uthi kuJesu akukho engushoyo shezi okuqhamuka kimi uthi konke engushoyo ilokhu baba engimuzwe kusho kodwa ukuthi usonta la kodwa ushumela into zamaNigeria sengiyasebenza ngempela mawusonta la ushumela into eshunelwa la mawasayizwa kahle vulela yakhe isonto mawukhonza la ushumela into uzwa into eziwa awena ofundisa thina kufanele sithini kanti usifundisa into yamaNigeria no usho lento esiyisho ngiyakushumeza njalo usho lento esiyisho ngoba uthi uJesu angenzi okwami. One of the things and the signs and the characters of being a son is to do what the Father does. Is to say what the Father says. You can't belong to a local church. Ube neyakhe intshumayelo. Tata. We tata blend. We tata. Njema kanthani sisho lokho esikuzwayo. Senza lokho esikubonayo. Nice. Ngaze umhlobo wami eshaya khona la ekhaya. Awukwazi ukuthi uthi ake nizwe la umfundisi uyashaya. Lutho akashaya inhlobo. Umuntu oshayayo uyilo esingaphansi kwakhe. Ngoba senza lokhu baba akusho. Hey Nkosi yami. Jesu sifundisa kanjani? Wena ngikhombise something. Uyazi uJesu umakhulu wakuthiwa wafa 2000 years ago akanalo lakhe izulu. Yo, akaka graduate ukuthi hayi no uNkulunkulu asengifike manje ebukhuleni okwanele uNkulunkulu nelakhe izulu ngapha ka left nami senginelami izulu ngapha ka right. Uthi uJesu a son remains in the house forever. Wonke umuntu oke waba indodana osenento yakhe wayengakazi abe indodana kusukela eqaleni. hey Nkosi yami. Jesus is a pattern son. Usifundisa ukuthi kubiwa kanjani indodana. Akanalo learning from Jesus. The Bible says Hebrews chapter number 12 verse number 2 looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. We look unto Jesus. Kubiwa kanjani indodana kaNkulunkulu. The son remains in the house forever. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu ukhuluma nawe namama ongakazi ube indodana ngoba a son remains Hey Nkosi yami. in the child remains in the house forever. My daughter iphuma lapha eMercy and Restoration iphumela ukuyoqalela iMercy. Uyoqalela iMercy. Ayise nami sengizwe kahle sengiqala into yami yayingakaze ibe indodana. So ngara ngishumayeze mina ngifundisa. La debate nayo awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu uphinde uqhubeke ezonweni. No. Umuntu othe sewumntwana kaNkulunkulu aqhubeka aphile ezonweni wayengakazi abe umntwana kaNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Ayikho iphenomenon ethi ngangikholwa manje sengibone kahle sengisangoma sengiyayikho into enjalo wayengakazi wasifika sikholwa wafunda indlela esenza ngayo thina sizelwe ngembewu engaboniyo lento esingene asikwazi ukusiphuma ngeke ngezwe omunye ngapha eStenga ethi fakile hayikhona lokhipha lento esingenile yinto enjalo ethi ngenile hayikhona lophuma sindisiwe hayikhona loyeka thandazile hayikhona lothakatha kholiwe hayikhona loyeka fastile hayikhona loshiya thandaza hayikhona lothwala uthi my baba uthi abanye bethu abanye babo bangena isinyelela phakathi kwethu ukuze baphendule umusa kaNkulunkulu ithuba lenyanga sonke lezinto esithi siyakholwa sihambe idawa yonke le ndlela
usahluleka uyakholwa uphinde udawu kodwa ukwazi ukuthi uyakholwa sewuphela u10 years uyadawu ujoyela labo ngazi usindiswe wona into yethu uyothola abantwana ngoba ababulento abakwazi ukuphuma kulento ngenile ayikhona lokuphuma awuzwa ngathi unabadala uzoba ngabadala phuma nje simoshana lento yethu ngenile a son remains the house forever. Phulwa akwenza njani? Awenza njani? Lesona nami ngisho manje ngiqede bakithi akwenza njani? Lesona nami ngisho manje ncane ngibabeni into zeni asaziwe. Akwenza njani? Noma esekhulelwe uthi mayiqeda ukuthetha ingane aphathe ingane yakhe abuye nayo azohlala emumva athi bawonke ngumntwana wakho nokhongonile phambi kwakho ngiyalila phambi kwakho ngoba anginayo enye indawo engingabalekela kuyo sizobalekela Sezinenezwa uJesu ukhuluma uPetro kuye ethi singasuka kuwe siyephi ngoba naso kuphila atholakala kuwe asihambi lana ngenile issues. Kodwa ngisahamba. Enye izinto ezinkinga ukuthi sikhonze nawe kanti usazohamba. Yena uhambe manje. Asikhonze la lokhu uqalaza ngaphesheya. Hamba manje. Wa esinabo la asebezofela.
Singasuka kuwe siye. Into esihlalisayo amazwi. Okuphila. Atholakala kuwe. Kuyinkinga ukuthi sikhonze nabantu ubukela phansi amazwi ethu. Oh, ngiyasho manje yasi. Into esihlalisayo sona nakhona imoto nazo zonke lezi. Into esihlalisayo ivalue yamazwi. If you no longer find value emazwini asesonto nokhonza kulo, vele uphuma. Ayikho into ehlalela. Ngoba asihlele izibusiso. Sihlaliswe la yini? Amazwi. Amazwini? Yini? Amazwi. Singayapi? Asingasuka kuwo. Abantu abakhonza nawe mphostoli fanele bakhonze nawe bangamzwa umuntu umfundisi. Ade kashumela lokho sebheke kungashangasho. Awona masekukhuluma ubaba. Yebo. Kashumela impela lokho sebheke. Uze uthi masekukhuluma ubaba. Yebo. Masabantu njani? Khuluma ubaba. Lapha la ngisokisa khona mina. Ade abafundisi abashumela ngekho shumela njengami esontweni lami. Ozwa omunye akahamba alishiya isonto lami. Attitude yokulandela umuntu kaNkulunkulu ukuthi singayapi. Hey Nkosi yami. Asingasuka kuwo. Ngoba amazwi okuphila utholakala mina. Makana asuki. Nangathi? Sibuke kuJesu. Akekho uJesu senezulu lakhe. uNkulunkulu no Nkosi sengikhule ngokwanele manje. Anami sengibona ukuthi ngibe nelami izulu. Ezami ngiyosana ezincane. No asihlukene uNkulunkulu. No wena uNkulunkulu lo, yabo. Mina uNkulunkulu lo. Angiphumile eMercy Restoration no. Khona iMercy. Bese kuba khona nami. Kodwa ayikho into nje imidlalo lemidlalo yopopayi le. Spiritual father umkhulu kamoya udlalo lapho. Nanemthina abazelwe la ekhaya bahlala la baze bafele la. Hey Nkosi yami. Anizwa. Abantu bangakahlatshana. Noma ngathanda kanani kaNcumalo. Angeke ngivuke ekseni sengwakaNcumalo ukudlala lokho. Into engenza ngibe wahlatshwa ngizelwe. Kuphi? Nozelwe eMercy ufa engwaselisi. Akusho ukuthi akanazi inkinga futhi akayiboni uyibona. Inkinga siyofela la. Yebo. Njengoba asiphumi la. Asiphumi. Wahlina lo muntu usafuna ukuhamba nimbuze. Khona la usufunda khona. Asi. Sanjani? Now Jesus is the pattern son. Sibuka kuye. Kubiwa kanjani amadodana. Obone mina, sabone? Obone mina, sabone? The dangers of being childish. Ukuthi kuba khona izinto ongezakho, ongazi ufe ungayitholanga ungezakho. Angifunda le verse iqedela. Oh yes. Sesiyathenda zibazana sesiyaphuma. Jesus. Funda. Kepha haleluya. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane. Kayahlukile ngalutho encebweni. Uzwile not? Baba, ayenze njani? Kayahlukile ngalutho encebweni. Kuyingozi ukuba ingane. Because khona izinto ongezakho oze ufe ungayitholanga. Isizathu salokho you are a spiritual infant. So the point powerful engiyiphethe nje. God does not entrust power and responsibility to infants. Yes. Uthi nje kunengane, ngiyakuthatha ingane yakho, uthi enganeni yakho ayidrive imoto yakho kanokusho. Hayi ukuthi awuyithandi, uyivikele kunganeni ba. Futhi umkhatho la ishumela kamnandi. Ithi iBhayibheli uMose esekhulile wanqaba ukubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro. Khona ezinye izinto ukuthi Mose ukhulile oziyekayo. Sondela nini mvale. Wena indaba yenizono le, indaba yezono. Izono childish izono. Uyakholwa usudakiwe. Inje lento le. Uyashabela yamnandi dakiwe. Kanjani ukuthi sport wakithi. Uyena umntwana kaNkulunkulu kodwa childish. Yes. So ukukhula kwenza kube khona izinto oyiyekayo. Sondela nemfaya. Uthi umpostoli Paul bonke kwamenzuzo kimi. Ngakushaya indiva ngenxa yokukhulu bokumazi.
iBhayibheli ngesikhathi kukhula emazini ingesikhathi kuba khona izinto ophelelwe iappetite yazo. Khona ezinye indawo ungezona izono ukuya kuzo. Kodwa i-identity yento esengiyiyo iyanginqabela ukuthi kube khona indawo engiyakuzo. Khona indawo ngeke ngihlale kuzo kuze kuse. Ngizona isono no umuntu kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisa inkinga sengikhulile. Yes. Spirit kuyisono ngani no akusona ngalo. Mfana ngani kuyisono ngani ukudlala ngenhlabathi ngodaka akusona isono kubungane nje. Manje babadala basabhizi bayingcolisa ngodaka mthanda. Khona nezindaba ongafanele utholakale kuzo. Thumamba utholakale ekutheleni ubani uthola uhlanganaphi umama nokuthola kwezingane. Ngoba khona izinto ezi-childish ofanele uma usukhulile kuzo ungaphawuli kuzo. Somngane into ezengane yabona nje ukukhula kwenza kube khona indaba ongafanele uphawule kuzo. Phume kuzo. You care about the expression of the Father's will. Amadodana anakekela ifa. Njengoba ngihlela uthi umkhathwa mhayise ukhala ngani kanti khona engizwayo ngicela ungihambela Romans chapter number 8 verse number 14. Sesiqedile. Romans 8:14. Oh yeah. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya. Abenza njani? Abaholwa ngumoya. Khuluma nami lapha esondweni abenza njani? Abaholwa ngumoya kakhulu. Abadansa kakhulu. Abathoma kakhulu. Abakhokho kakhulu. Akukho wrong ukudansa, akukho wrong ukuthoma, akukho wrong ukuchwechwa. Kodwa isign yobuntwana bethu kuholo umoya. Hey, Nkosi umoya kuhole. Uthandaze kakhulu kodwa ukhulume kabi kulo mzalwane. Uzokala uthatha ifoni uthi mfowethu yazi ngalesi sikhathi sigejana ngenkulumo kuye kwavela inyama ngiyaxolisa manje. Akaba ukuthi argument uyiwinile kanti wena usale nobuntwana. Ngoba ubuntwana buyavezwa, ubuntwana bikaNkulunkulu buyavikelwa. Buvikelwa ngokuholwa umoya. Hey. Qhubeka. Labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Abanjani bangabantwana bakaNkulunkulu? Abaholwa. Khuluma nami lapha esondweni abanjani? Abanjani? Mawusuqedile ukunikela hola umoya. Yeah. Mawusuqedile ukushumayela yenza njani? Mawusuqedile ukuhlabelela yenza njani? Sondelani uthandaza. Le argument yemsebenzi yenyama nokuba umntwana kaNkulunkulu iveza ukuthi asiholo umoya. Ngoba lithi iBhayibheli abaholo umoya abafezekisi izinkanuko zenyama. Ngoba umoya ukhanukela okuhlukile kunonyama. Nenyama ikhanukela okuhlukile kunomoya. The more uholo umoya, the more i-appetite yesono ifa. Hey, Nkosi yami. Eze ningivikele. Baba ngibhedelayo. Uyazi ukuthi ngishumela kahle nje ivangeli licaca into amqondile ithethwe. Mawufuna ungafezekisi izinkanuko zenyama yenza njani? Akunizwa yenza njani? Holwa. Bhedela. Bangabantwana bakaNkulunkulu. Abanjani labo? Khuluma nami lapha esondweni abanjani labo? Bhedela. Ngokuba anabukeliswanga umoya wobuqili. Umoya wani? Wobuqili. Yeah. Ukuba nibuye nesabe. Kepha nabukeliswa umoya wobuntwana. Esibebeza ngaye sithi Abba. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu. Umoya ufakaza kanye nomoya kabani? Umoya wethu. Ufakaza nomoya kabani? Yabona lento ukuthi umntwana kaNkulunkulu kufanele ifakazele umoya wakho. Umntwana kaNkulunkulu usho ungenamali kodwa ngumntwana kaNkulunkulu. Usho izinto zikushaya left right and center kodwa ngumntwana kaNkulunkulu. Ngoba khona into efakazayo ukuthi I am the child of God. Lento efakaza ukuba umntwana kaNkulunkulu is not imagination. I don't imagine myself as a child of God. I know that I am a child of God. Nithi ngahamba edolobheni kuhlabelele ingoma ithi senginaso isizungu sakhona sa
akhona le mangishiye lokusi silwana pha khona into efakaza ngiwasha izitsha khona into efakaza ngidriver khona into efakaza I don't need an audience to preach. I preach alone in my bathroom. Ishumayela izinsipho ngoba khona into efakazayo. Ishumayela ngingedwa ngidriver ngoba khona into efakazayo. Ikhona lento engiyiyo. Tshela umakhelwane khona into efakazayo. Yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu. Wenza njani lo moya? Wenza njani umoya? Ufakaza kanye nomoya wethu. Amani. Nanti yakho ukuzwa umoya esontweni yasimosha. Umoya muzwa wedwa. Muzwa wedwa. Uhamba wedwa edolobheni uthi raphatha labasu. Keviyathana hasunda labakashata. Abantu bakubuke bathi usuyahlanya yebo thana nasengabatshaya ngiphila nabo ngithi mase nginjeni ngabe ngisangikhuza thulani ngiyekeni angifuni into engizwe ukuthi sekwenze ngiyeka konke sengizwayo manje konke fakazayo konke ubuka ngaphakathi konke ngithintayo konke gijima phezulu ekhanda lami mina ngithi ngihamba nabantu sebeyazi ngani uxoxo manje thulani sekhonto ukukhuluma nami manje Oya. Ngingenwe emoyeni wami. Ilizwi lakho Nkosi. Khona into engingenile. Ngithi ngingedwa bengizo sengiqubula ngezilimo. Sengithi repetolia sata. Peria takamamba. Repataya labashuta. Kwenze njani? Khona into. Haleluya. Wena lo moya umuzwa la esontweni. Moya muzwedwa sebenze into usebenza bekhona into efakazayo. The spirit must testify. Tshena kanti umoya mele fakaze. Moya mele fakaze. Fakaze. Bamba my brother. Kuyinkinga ukugcwala indaba. Bale indaba. Hayi into ayibhodlayo. Bodla indaba zabantu. Uyazi umkhathi. Yabona uma usugcwelizwe uzwakala wethu ya kwena konke sengiyibambile konke sengiyizwile kurong ukukhola uhamba ungezwa lutho uyezwa uzongishela lapha ngizwa lento sesizoyifunda la. Your ears must always be attentive to the leading of the Spirit. Hallelujah. To be led by the Spirit causes you to apologize. Umoya ngcwele ongakwenzi ukuthi uhambe ngokuholwa uye uronga amadlingozi. Chazela khona umfutho, umdlandla, amadlingozi nomoya. Umoya ulungisa indlela zakho, ulungisa indlela okukhuluma ngayo, ulungisa indlela ophila ngayo, ulungisa indlela lesikhathi kuthiwa kuyanikelwa ukhiphe yabona ugodle u100 ukhiphe u10 usho umoya ngcwele lutho mfutho. Yebo, ufona ngicela ngiphi account number khona engishisayo. I sinned against the Holy Spirit. Because sin is to do what is opposite than what the Spirit requires you to do. That's what I say. 15. Yeah. Ngokuba anabukeliswanga umoya wokuqina. Yeah. Ukuba nibuye nesabi. Yeah. Kepha nabukeliswa umoya wobuntwana Yeah. esimemeza ngaye sithi Abba. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma ke singabantwana bakaNkulunkulu siyizidlalifa futhi. Siyizidlalifa. Yabona ke indlalifa umuntu osuke ezoshiyelwa ini? Yabo. Une responsibility yokunakekela ini? Awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu ube indlalifa bese uhlaphaza ifa. Yingane lezo. Kuyingozi ukuba yikholwa sikhonze nawe uyakhala uyathandaza kanti awufinyelelile esigabeni sokuba indodana kaNkulunkulu. Sokuba indlalifa. Uma uyindlalifa you take care of the church. Awumobilize asinikeleni. Kunesidingo sokunikela khipha imali nikele.
Because indodana takes care of the father's responsibilities. Amen. So njengoba ukhonza la ekhaya bathandekayo, umsebenzi wakho okufinyelela ebudodaneni. Mawusufinyelela ebudodaneni, izidingo zebandla zinakekelwa uwe. So ngithema ngikhuluma lapha ngathi ubaba wethu wena uzokuphathela amaswidi, athi kumfowethu sala ulungise ukuthi nokuthi. Not to be trusted with responsibility in the church is a sign that you are still a child. Amen. Kufanele kukhathaze ukuthi wena uyasonta ayikho into othenjwa ngayo esontweni. Because mawungathenjwanga lutho esontweni kusho ukuthi awukakakulungeli ukuthenjwa. Uthi mawuthenjwa ukuhlule ukwenza ama responsibilities akho. And leyo nto leyo ilungiswa ngokuthi khulu. Spiritual growth. We must reach a level of sonship. If you don't grow spiritually, you miss what is yours. Ukungakhuli ezweni lakomoya, ukungakhuli ezweni lakomoya kukwenza ulahlekelwe izinto ngezakho. Nenzwe? Ukungakhuli kwenza wenze njani? Ukukhula ezingeni likamoya kukwenza kube khona izinto ongazenzi ngenxa yokuzazi ukuthi ubani. Khona indawo ongayi kuzo ngiyazazi ukuthi ngubani. Khona izinto engaphawuli kuzo ngiyazazi ukuthi ngubani. Ungazazi ukuthi ubani kukwenza ulwe zonke izimpilisi. Let me close by saying, one of the marks of being a true son is that you extend the Father's presence wherever you are. Obone mina usembona ubaba. Bathina abantu ngoNkulunkulu la uhlala khona. Bathina abantu ngoNkulunkulu la usebenza khona. Thandaza kakhulu kodwa uthuka kakhulu uyademelayisa. You are disappointing heaven. The Bible says nature waited for the manifestations not of the children of God, of the sons of God. Church of God, it is time for us to grow into sonship and manifest our divine nature. Let us close our hands. Moya wami Nkosi ulambele wena seni dinga examine your life. Do I represent God where I live? Abantu lamphila khona bayambona yini uNkulunkulu ngenkambo yami, ngendlela engiyiphethe ngayo, ngendlela engenza ngayo, la ngiphila khona engabe kuyafakaza yini ukuthi umuntu kaNkulunkulu uphakathi kwabantu benyama. Eyes are closed. As we sing this song, I want you to do a self-introspection and begin to grow to sonship. And begin to grow to sonship. As we sing, I want you to grow your stature of your inner man and make some mature decisions. There are places you are never going to.
There are places you are never visiting again. There are conversations you are never having. There are things you are never imparting on and partaking upon, because you are reaching a stage of being responsible with who you are. Our eyes are closed. We're going to sing. And all of us, I want us to open our mouths and begin to pray for ourselves, for our sonship status to manifest everywhere we go. Look at yourself, examine yourself, make a decision as we are singing. I want to mature into spiritual sonship. The joy in our hearts cannot be explained. Oh Lord, receive, accept, lokokos esikuleta phambi kwakho. Ukhulu osenzela khona, siyabonga Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Nathi ibandla lakho, nazi inceku zakho, naba obabizile, nabo bakhethile, naba obagobile, nabo bathumile. Siyathandaza ngegama lika Jesu. Can we lift our hands up as I pray? Mahata kaya des. Ihela manto pele halana. Lima manto pele bezo halana. In the name of Jesus Christ our Lord, as we receive the manifestation of the blessing with open heart, with open spirit, oh Lord, I pray the leading of the Spirit in our life may go on and on and on and on, in the name of Jesus Christ. Oh Lord, let your word
word produce fruits. In the name of Jesus Christ. So that even the world of darkness may see that we are the children of the light. Let this light shine. Elamando viketele bongo ya Messiah. Likemosuta lamanda la Messiah. Until there is not even a little of darkness that will remain in the house. Oh Lord, we thank you. And we know that we are full of light because we are the children of the light. Thank you, Lord. We pray in the name of Jesus Christ.